ayibhilivela ko coach bala kwi Sundowns washona phi yabo ngoba uthi lo muntu wayebhilivela ku coaches bala eSouth Africa ama local coaches wayisho umfana kaMotsepa uKlophi wathi siyazi ukuthi niyazi ukuthi Sundowns ibirela kakhulu ibidevelop coach amagama akho ibidevelop ama local coaches manje manje sesikwenye level sesidinga umuntu ozoyithatha le coach program yethu no project yethu ayibeke kwelinye level so kahle nginjenje ngocoach abalocal but ngoba sengifike kule level angisabadingi ngocoach abalocal manje phakathi ko coach abalocal ne Sundowns ubani obedevelop omunye wathi uyena ngiyazi uSundowns bidevelop coach akwazi ukuthi ungathi iclub ingadevelopa ucoach akwazi uma ngabe idevelopa ucoach iclub ngaba inayo le achievement ubani obekhipha itechnical strategy efundisa uPitso ukuthi how to coach kwi Sundowns uma phela ma udevelop ucoach usukumtshela ukuthi ndoda ucoacha kanje hlakanipha kanje igame ifunde kanje substitute kanje starter maku ama games kanje iqala ngaba